bangcwele baNkulunkulu ngibingelele ibukeli zonke kwindawo ngendawo lapho nibukeleni khona kulolu hlelo lwethu lanamuhla. Bangcwele baNkulunkulu sikhulumile ngezinto eziningi ngomdlulile kodwa namuhla sizokhuluma ngokunye. Bazalwane, sizokhuluma ngokunye babukeli emakhaya. Sizokhuluma ngamandla ezulu. Sizokhuluma mhlambe ngokubuya kwenkosi yethu Jesu Kristu kodwa isihloko sethu sanamuhla sizathi akekho owazi usuku nehora. Njengoba sazi bangcwele baNkulunkulu kugcwele inkulumo ezithi inkosi uJesu uyabuya kungekudala. Yebo sonke siyazi kodwa kukhona asibabeke mhlambe nosuku nehora. Kodwa manje isihloko sethu sizathi akekho owazi usuku nehora. Angihambi ngedwa ke bangcwele baNkulunkulu. Ngihamba nesihambeli sami sizazichaza sona ukuthi ngibaba ubani uqhamukaphi. Amen. Ngibingelela mholo. Amen. Amen. Igama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Amen. Angithathe leli thuba ngibonge kakhulu mongameli wami. Ukuthi nami ningimeme ukuthi ngibe ingxenye yalolu hlelo. Phansi kwesihloko esibaluleke kakhulu. Isihloko sethu esithi akekho owazi usuku nehora. Okhulumayo uApostle Nkululeko Thwala ngaphansi kwebandla leWitnesses of Christ eThembisa. Amen. Amen. Siyabonga mholo wami, siyabonga bangcwele. Bazalwane, le nkulumo ijulile. Le nkulumo igcwele kuma social media. Igcwele mhlambe einkonzweni ezahlukahlukeneyo. Eyosuku. Oprofitile ke nabaprofeti bakhipha usuku. Kodwa sizezwa ukuthi iBhayibheli lona lithini uma lisiluleka ngosuku lokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Incwadi yethu siyithola lapha incwadini kaMathewu ka24. Kumele iqale kwenzekeni ande kuba ibuye inkosi. Sizobona ngani ukuthi inkosi isiseduze. Siqale ku34. Qinisile nithi kini lesi sizukulwane asiyokudlula kungakenzeki konke lokho. Kuyakudlula izulu nomhlaba kepha amazwi ami awasozandlula. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo. Nazingolozi zasezulwini nandodana ngobaba kuphela. Ukuthi ubaba kuphela owaziyo. Silapho isihloko sethu u36. Kepha lolo suku nalelo hora akekho owazi lutho ngalo. Nazingelozi zasezulwini nandodana ngobaba kuphela. Amen. Amen. Manje ufuna mholo wami bese sithatha siqala from lapho. Le ndaba yokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu njengoba sesizwile amahemhemu nanini ukwenzeka izinto ezithile mhlawumbe kuyindawo ngeindawo kodwa siseza lapho ukuthi lithini iBhayibheli ngaloko kwenzekayo. Kodwa asikhulume nje ngalolu suku njengoba sekuphume nedate ukuthi mhlawumbe ngomhla ka23 and 24 iyabuya inkosi izolanda ibandla layo okanye umhlaba uzobhujiswa. Amen. Nasithathe from lapho mholo wami. Amen. Amen. Mongameli wami. Isihloko sanamhla sibaleke kakhulu mongameli wami. Amen. Thina sesifundisa phansi kwesikhathi esinzima kakhulu. Yeah. Lapho siqhudelana khona naloku kubizwa ngesilungu ukuthi phecelezi ama social media platforms. Yes. Manje inkinga la ekhona mongameli wami ukuthi abantu abaningi bayakholelwa kulezi zinto abazizwa noma abazibona kubo TikTok nabo Facebook. Ingakumbi ku TikTok. Masifundisa uthola ukuthi abantu esibafundisayo sebasiqhathanisa naloku abakuzwa kuloku okukhulunywa kubo TikTok.
hayi ngathi baba umcifi ngathi sekayaphazama lana bakhulumile lapha ku TikTok bashilo bathi ngomhla ka23 nomhla ka24 kuSeptember empeleni uyabuya uJesu uzolanda noma uzohlwitha ibandla lakhe. Now akasithathe nje amaqathu ambalwa sibuyele emuva. uKristu wasiyala yala nabafundi bakhe ku verse 11 kwakusona lesahluko sika 24 kuMatthew. Uthi makakhuluma nabo athi baningi abaprofeti bamanga abayovuka noma abayophakama ngaleso sikhathi leso sikhathi sokuthi sekuyeza sekazobuya. Lokho kuzoba yesinye seziboniso noma izibonakaliso ezizothi ukuthi hayi la sekayabuya ke ngempela uJesu Kristu ngokuthi sibone ngokuphakama kwabaprofeti bamanga abaningi. Now singathuki ke yiloko inkinga yami ke la ekhona ke mongameli wami uma sifunda lapha encwadini yezenzo u17 iverse ka10 bethi abo Paul nabo Silas uma beshumayela noma befundisa abazalwane beseBeria bebengakuthathi lokho abafundiswa kona njengokuba kukhuluma bebehamba bayohlola imibhalo. Now abazalwane abaningi bethu abasayifundi imibhalo abayihloli noma sibafundisa sibatshela thina bathathe nje lokho sikutshelayo bakuthathe nje ukuthi kuyiqiniso. Abayi emuva bayovula imibhalo baphengulule imibhalo ukuthi lokho okushiwo ngumongameli uCehe kuyiqiniso na noma kuyisiphosiso kungiko yini lokhu okulotshiweyo encwadini engcwele na kulaba ke abasebebeke usuku ingaba imibhalo ilibekile yini na usuku isikhathi nehora cha akekabekwa usuku azange kubekwe nesikhathi. Uma silalelisisa kahle lapha yake ku verse 36 kuthi akekho owazi ilanga nehora ngisho nazingelosi zezulu azilazi athi noqobo lwami mina nginguJesu angilazi usuku nehora. Manje ke umbuzo uthi ingabe lokho kubhalwe encwadini engcwele kuyakhona ukushintsha na noma kuphelele noma kuphelelanga na ngoma uma ethi uJesu yena akazi usuku nehora kuza kanjani ukuthi kuqhamuka uthwala sekathi hey mina ngibonisiwe ngomhla ka23 hayi lungisa amasudi wakho mongameli wami uyesa umuntu besimkonza uzosithatha sesiyahamba. Manje kufanele uthathe lokho uthi hayi ke sengiphengulule ngibheke ukuthi imibhalo ithini ngalolu suku nangalelo hora lelo. Uma kungekho lana encwadini hayi kusho ukuthi uthwala engathi ugejile lana usengeka kakhulu kahle ngathi noma ngikuphendule kahle umongameli wakho. Uphendule kahle kahle siyabonga ukusicacisela. Manje bangcwele ngokwami mhlawumbe okanye mhlawumbe ngokweBhayibheli mole ngathi kukhona la kumele sindlule khona kuqala andukuba indodana yomuntu ibuye. Manje asiyeke indaba yedate ngoba zonke lezi zinto mhlawumbe singakenzeki khona encwadini ka yona ka Matthew ka 24 lapha ku30 ngizoyifunda nje khona kuye kubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu bese izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafeni ezulu inamandla nenkazimulo enkulu yakuthuma izingelozo zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomuyine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Manje lana moli kodwa ngathi lana iphambili ngifuna siqale ngalena mhlambe ukuthi andukuba mhlambe ibonakane
indodana yomuntu. Yeah. Kukhona izinto kumele mhlambe siqale zenzeke, siqale mhlambe kubani ku13 khona la kumethi. Fanele ukuthi empeleni sibuyele emuva lapha ku verse 9 mangabe sesifuna ukuyilanda ukuthi iziphi lezibonakaliso ezizokwenzeka ukukhomba ukuthi seyize ubuya indodana yomuntu. So mawungayiqala lapha ya ku verse 9 uze nayo yinde ke kodwa ke yona yinde ya asiqale lapha ku verse 9 mongameli wami. Verse 9 uthi lapho ke bayakunikhaphela usizi balibulale niyakuzondwa izizwe zonke ngenxa yegama lami khona ke abaningi bayakukhubeka bakhaphelane bazondane kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukisa abaningi ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi sekenzeka lokho kodwa ukhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguyena uyakusindiswa. Leli vangeli lombuso liyakushunyayela ezweni lonke kube ngubufakazi izizweni zonke andokuba kufike ukuphela. Angiphinde lelo verse. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andokuba kufike ukuphela. Right. 15. Akho-ke nxa nibona amanyala incithakalo eshiwo nguDaniel umprofeti endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Khona abaseJudiya mababalekele ezintabeni ophezulu kwendlu angehli ukuthatha osendlini yakhe. Usensimini engabuyeli emuva ukuyothatha ngayo ingubo yakhe. Kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Khulekani kuba kubaleka kwenu kungabe sebusika nangesabala. Ngoba lapho kuyaba khona usizi olukhulu olungazange lube khona kwaseqaleni kweze kuze kube manje. Olungasayi kuba khona uma lezo zinsuku zingafinyezwanga. Bekungesindiswe umuntu kepha ngenxa yabakhethiweyo lezo zinsuku ziyakufinyezwa. Asibuyele. Lapho siyabona zonke lezi zinto esixwayiswa ngazo ekufuza ukuthi kufanele ukuthi zenzeke ngaphambi kokuthi indodana yomuntu ibuye. Uma lezi zinto zingekenzeki angeke ize ibuye indodana kaNkulunkulu. Now lezi zinto lezi uma sizibheka yebo ziyaqala ukuthi zenzeke kodwa sisengekafikeli kuleli zinga lokuthi ngempela ukuthi naku kubi lokhu okwenzekayo sisengekakhaphelani ngalendlela ekusho ngayo ukuthi sizokhaphelana ngayo. Kukhona lokhu ekubizwa lapha ya eParliament ukuthiwa iCRL, I think Commission for Religious what. Okay. Eholwa ngomunye umama I think uXaluva. Sebesungula manje umthetho bafuna ukuphakamisa umthetho wokuthi sekufanele bakunikeze license manje ukuthi uzofundisa. Uma ungenayo le license yokufundisa awuzukwazi ukufundisa. Ukuthi wena ubizwa uNkulunkulu abanandaba nalo. Bona banendaba ukuthi ngibo laba bazokunikeza ilicense. Uma uqala ugxila ufundisa mhlambi ngento ephikisana nomthetho kaNkulunkulu mhlambe njengokukhishwa kezisu ukuthi yabona ingane ena12 bathi ayikhona ukuvota kodwa ingane ena12 ingane yakho ena12 inelungelo lokuthi iphume la endlini ihambe iyokhipha isisu ngaphandle kwemvume yakho. Manje wena mawuzothi lokho kuphambene nomthetho kaNkulunkulu bazokuphuca le license ukuthi awusakwazi ukufundisa. Siya lapho ke uma ufunda lapha kulo verse 9 ithi we are going to be persecuted kula sizoshushiswa khona ukuthi singakhoni ukuthi sifundise sihambise ivangeli. Now lana eSouth Africa sikakafikeleli lapho kulelo zinga lelo. Lokho kusho ukuthi uma kungekasabalali umhlaba wonke kusho ukuthi ngempela yebo indodana siyavumelana indodana yomuntu izobuya lapha akukho ukuphikiswa kodwa isikhathi nelanga lesizingakwazi kodwa kunezinto ekumele ukuthi zenzeke njengalezi zinto zifuna.
Hey, yabona mholi uma khuluma ngomthetho uzawushaya iParliament. Lento ingiphinisela kuba apostoli emuva uma beshushiswa Yeah. ngenxa yegama lika Jesu. Yeah. Nangenxa yokuthi uJesu uyinkosi yamakhosi. Yeah. Nangenxa yokuthi uJesu ungumbusi wababusi. Yeah. Bathi kanjani ngoba thina sikhona. Sikhona. So ozawuphatha lelo gama ngikhumbula kushaya Abophetho. oPetro. Yeah. Bathi ningalinga bathi sisanixwayisa ngabe sakhuluma ngaleli gama hambani. Kani lento yini? Yekani lento yokukhuluma ngaleli gama lika Jesu. Manje uma uyibuka eSouth Africa iyeza kodwa ke lithe iBhayibheli sekuyini ukuqala kwani kwemiyelo. Yeah. Akukafiki. Akukafiki. Immediately uphasa lo yamthetho bawusabalalisa iSouth Africa yonke bangena emasinagogeni nasemathempelini. Yeah. Uma befika nje bakufika ungananzi unganazi certificate bazokuthatha bokuvalela. Bathi ukwenza basho bakusho na kuJesu. Yeah. Bathi ufundisa ngagunya le. Lithatha Ulithatha olithatha leli gunya ufundisa ngalo. Yeah. Uma ebuza athi nami ngizonibuza phela. Yeah. Uma ebuza umbuzo abahluleka kumphendula. Bayahluleka. Wathi nami ngeke ngiphendule. Yeah. Okay, siqhubeke mhulu. Siqhubeke mongameli wami. Akekho owazi ihora nosuku. Yeah. Yeah. Manje ngifuna siye lapha mholi. Siye laphana encwadini lapho mhlambe kuyaqala khona mhlambe kubonakala ezinye izinto ekumele mhlambe zenzeke lana ezweni sakhile. Yeah. Kodwa uma kufika lezo zimo lezo kuyoba nzima kakhulu mholi. Yeah. Kuzoba nzima lencwadi ikuphi okay qala la. Amen. Qala kuLuka ka 21. Yes. Verse 34. Okay. Amen. Nani yabona izinto ezizokwenzeka uma inkosi uJesu izobuya zinkulu kakhulu. Yeah. Ene kumele siqaphele noma singaya siqale siye mhlambe encwadini kaJoel. kaJoel ka2. Qale siye encwadini kaJoel ka2. Lapha evesini ka30 siqale nje ku30. Sikuphela ku32. Amen. Ungaqhubeka mayitholile ngoba soyithola. Yona izawufuneka kanje na. Uma ikhuluma mhlambe ngokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ithi manje ngiyakuveza izimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Yeah. Igazi nomlilo nezinsika zomusa. Ilanga liyakuphenduka obomnyama, inyanga ibe yigazi. Ingakafiki usuku olukhulu nolweswabekayo lukaJehova. Yeah. 32. Kuyokuthi bonke ababiza igama lika Jehova bakhululwe. Yeah. Ngokuba entabeni yaseSiyoni naseJerusalema kuyakuba ngabasindileyo njengalokho eshilo uJehova. Yeah. Naphakathi kwabaseleyo kube ngababizwa nguJehova. Manje mholo wami izibonakaliso kancane zona ziyavela kodwa usuka likho. Yeah. Kodwa kumele ukuthi kube khona lezibonakaliso. Ingakho ithe maye kulaba abenze njani abakhulelwe mhlambe ngalezo insuku. Yeah. Kuyabalisiza kakhulu. Yeah. And then yathi ufuna sikhuleke ukuthi manje lokhu makungenzeki nini mhlambe ebusika noma ngesabatha. Yeah. Kodwa manje lana isixwayisa ukuthi kuzawuvela izibonakaliso eziningi ibonakaliso kumele zivele kuqala. Yeah. Ande kuba inkosi yethu uJesu Kristu ibuye. Yeah. And then ukubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu kula usengakaveli usengakadalulwa umuntu ongenamthetho. Yabona mholi uma ubheka nje umhlabeni wonke. Sizoyifunda lencwadi lapha kuSamuel. Uma sifubheka emhlabeni wonke amazwe onke omhlaba aliswana noIsrael. Yeah. uIsrayeli isizwe esakhethwa uNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu inhliziyo kaIsrayeli iseduzane kwakhe. Yeah.
kodwa manje kufuneka ukuthi bafuna njengoba uthi khona umthetho mhlambe ofuna uphasiswa eParliament usayokwenzeka emazweni onke umhlaba uphasiswe lo mthetho and then bese kuzothi wonke lamazwe akhona emhlabeni ahlanganyele wonke ukuhlangana kwawo isincwadi kaZakaria le ahlangane onke lamazwe and then uma ehlangene ayosahlela ubani uIsrael kodwa angeke bamihlule uyothi ibuthene yonke iUnited Nation ukuthi namhlanje wonke amajoni wethu nawo amile eJerusalem siyayibhubhisa namhlanje ngoba manje bekhethe lo muntu wabo ongenamthetho lo kumele aphakanyiswe lo muntu ongenamthetho bamakhele ithempeli lakhe ukuthi kuzoba uyena uNkulunkulu okanye kuyawukhonzwa yona inkolo yakhe yodwa lezinye inkolo zibulawo kodwa lithi incwadi kaZakaria sizoyifunda moli ukuthi uma kwenzeka lokho izimangaliso sizokwenzeka lapho wonke lamajoni wonke lamasosha ayobe khona lapho nezikhali zawo bojikelana bodwa labo bantu kuyawusuka uJehova uzakubashaya lithi manje ulimi lwabo lekwenza nje leyawuncibilika izikhali baziphethe zincibilike konke kuthi omunye ajikele omunye ashaya omunye ashaya omunye njalo njalo kungenxa yani yomsebenzi kakho yima uJehova ezobonakala kuphi eJerusalem libhidlizwe leli thempeli nalo uNkulunkulu abambekile unganye leyo nkosi abayibekile ukuthi kuzoba yiyona kumele sikhonze izawubhidlizwa nayo sizoyifunda incwadi kaZakaria kunjalo mongameli wami masibuyela emuva kancane kule ncwadi kaJoel oyifundile uyamfakazela uMateyu lapha ku chapter 24 verse 29 lapho asho khona ukuthi kuzofika isikhathi lapho ilanga kuzoba mnyama isithwe lento esibizwa ngokuthi isolar eclipse izolo bese naloko kubizwa ukuthi ilunar eclipse ukuthi bekuyinyanga lesithekile so mase kusondele ukubuya kukaKristu kuzoba inyanga kuzoba ilanga leli elisithakayo lokho ukuthi kuzoba mnyama kulapha ya ku Matthew 24 uverse 29 and then kuloku okushoyo ukuthi izizwe eziningi ziliswana neJerusalem noIsrael okufuze ukuthi kwenzeke kuzokhomba ukuthi sekayabuya uJesu kukhona umuntu ozosukuma obizwa ngokuthi uyi-false prophet yena lo muntu makasukumile uzothi ke athi udala uxolo ukuthi akumeke nokuthula phakathi kwalaba abaliswanayo phakathi kwezizwe eziliswana noIsraeli nabo uIsrael alisana nabo lobo kuzoba isisinye sesibonakaliso ngoba uzothi mase kathathe over ke lo muntu lona akula aletha lento ebizwa ukuthi one world order and one world religion ukuthi manje inkolo seyizoba yi1 masibuyela kada eSouth Africa lokho okuhlongozwa la neSouth Africa ukuthi manje ngebo abazokhipha ama license ukuthi sikwazi ukufundisa balungiselela ukuthi bafake ke lento yabo ye one world one religion ukuthi kube nenkolo one ukuthi nina lokho enikufundisa iBhayibheli hayi akusahambisana kusiyiyo le nayi inkolo ekufuze ukuthi nifundise ngayo so lokho kuzoba kuzesinye sezibonakaliso sokubuya kukaNkulunkulu kubese kusukuma ke le ndoda ebizwa ngokuthi umphiki Kristu antichrist ngesilungu sisengekafiki nalapho manje kuyangimangaza ke ukuthi ke manje alaba profeti sebebeke nedate lezonke lezigameko lezi esesizibalile sakhuluma ngazo zingekenzeki bakuthatha kuphi ngoba uma zingekenzeki lokho kusho ukuthi lesi profeto sabo asihambisani nombhalo ngoba fanele kuqale kwenzeke lezi zinto lezi ziqala esembhalweni before uJesu azobuya uma kungangenzeki lokho akwazi ukuthi angabuya ngoba the fulfillment of the prophecy
incinge ekuthenini aqale kwenzeke lezigameko kwenzeke lezibonakaliso lezi ngane ke sewuyabuya ke uKristu. Christ. Amen. Ngicela ukuyifunda le kaZakaria. Yeah. Zakaria ka-14. Libheka luyeza usuku lukaJehova lapho impango yakho yakwahlukanisa phakathi kwakho. Kuyakubuthela iJerusalema bonke abezizwe ukuba balwe nalo. Yeah. Umuzi uyakuthathwa, izindlu ziphangwe, uphoqwa abesifazane, ingxenye yomuzi iyakumuka. Iye ekuthunjweni, kepha abantu abaseleyo abayi kunqunywa emzini. Yeah. uJehova uyakuphuma alwe nalabo bezizwe njengasosukwini lwempi yakhe ngosuku lokulwa. Yeah. Izinyawo zakhe ziyakuma ngalolu suku entabeni yeminqumo ephambi kweJerusalema. Yeah. Ngasempumalanga intaba yeminqumo iqhekezeke. Okay. Ngasempumalanga intaba yeminqumo iqhekezeke phakathi, ngasempumalanga nasentshonalanga kube yisigodi esikhulu kakhulu, ingxenye yentaba iyakuqhekezeka. Ngasenyakatho nengxenye yaseningizimu niyakubalekela esigodini sezintaba. Ngiyeke ku-6. Kuyakuthi ngalolu suku kungabikho ukukhanya. Ilina abaprofeti le. Yeah. Kuyakuthi ngalolu suku kungabikho ukukhanya, amakhaza nesithwathwa nekuphela. Yeah. Kuyakuba lusuku. Kuyakuba ngosuku ngokwalo olwaziwa nguJehova. Nayo ke indaba. Nayo. Ibisiphinisela lapha kuMatthew. Yeah. Kuyakuba lusuku ngokwalo olwaziwa nguJehova. Kungabi yimini, kungabi bubusuku, kepha kube ngokukhanya ngesikhathi sokuhlwa. Isiphindisela lapha kuMatthew ka-24 la siqale khona lo. Yeah. Akekho umuntu olazi. Akekho umuntu olazi. Manje uNkulunkulu akusiyindoda efana nami nawe. Cha. Indoda eqamba amanga. Indoda ekhuluma, yabona njengami bekufuza ukuthi sihlangane last week. Ngisakhona ukuza khona into engibambile. Yena uma kethi lento izokwenzeka ngalesikhathi ngalolusuku lo kuzokwenzeka kanjalo. Akajiki. Manje ngeke azafihlele nendodana yakhe. Bese ambulela abaprofeti. Ambulela abaprofeti. Ukhumbula ukuthi nalendodana yakhe akusiyo nje indodana efana noSifiso. Cha. Lo wakho. Le ndodana yakhe inguNkulunkulu kwasayona. Yayikhona umaqala kwenziwa zonke izinto. Zonke izinto ezenziwe zenziwe ngaye, zenzelwa yena. Ikhumbula uma ethatha abafundi anyuka nabo entabeni. Uma besentabeni yakhazinyuliswa lapho. Bayambuka uPetro banoJohane wathi hey ayikhona. Wasuqwebezela kangaka makushintsha isimo sezingubo zakhe. Yeah. And then kubonakala ume namadoda amabili uElijah noMose. Yeah. Uze uthi uPetro uma bebuya uthi inkosi yazi bohle ukuthi la sikhona manje. Isakhe amadoketa abe mathathu, elinye lizaba lakhe, elinye libe ngika Eliya, elinye libe ngika John. Yeah. Ngika Mose. Yeah. Esasho lokho kuqhamuka izwi. Okukhuluma nakho konke izwi. Yeah. Kuqhamuka izwi lithi lo uyindodana yami engithokozile ngayo yizweni. Yeah. Manje angamfihlela kanjani ukuthi ubuya kwa indodana izolanda ibandla angamtshela usuku. Kanti uyindodana yakhe athokozile ngayo bese ambulele ini abaprofeti. Uma mholi wami siya lapha encwadini nizongifundela ngesilungu ngoba ngiphethe le Bible lesilungu mina. Lapha kwincwadi yabapostoli, izenzo zabapostoli. Uchapter 1. Uverse ka7. Yeah. Wathi kubo akusikho okwenu ukwazi izikhathi noma imizuzu. Ubaba akumisele ngamandla akhe. Kodwa nizakwemelisa amandla umoya oyingcwele esefikile phezulu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Uyabona ngemongameli wami uthi akusikho kwenu ukuthi nazi ilanga nehora akusikho kwenu. Lawo manga lelo gunya lelo likubaba kuphela.
nguye owaziyo, nguye omiselele lo langa lelo, akekho omunye umuntu ozokwazi uthi nina kufanele ukuthi nazi hayi nizihluphelani ukuthi nazi umsebenzi wethu thina ekufuza ukuthi siwenze. Thina fanele sihlale siqaphile, sihlale silindile ngazo zonke izikhathi ukuthi yabona sikhuluma nje sila kuso ngavele qhambuke kwenzeke. Sihlezi la njengoba sizihlalele noma kungenzeka entambama, noma kungenzeka kusasa, noma kungenzeka ngeviki elizayo, noma kungenzeka ngenyanga ezayo or 10 years or 100 years. Sizalwa vele kwenzeka kukhulunywa lento ukuthi uyabuya maduzane. Bathi abantu ke bathi akudala siyizwa lento lena ayikho laba abathi mhlawumbe ke sibheke ukuthi kungani laba abantu bathi babeke ilanga. Laba bantu lento yabo bayisusela lapha eBhayibhelini kwincwadi I think iDeuteronomy 25 ngizoyibheka khona manje. uNkulunkulu uthi makakhuluma noMose uthi tshela lesizwe sami samaSirayeli ngomgubho umgubho we trumpet wokhala kweqilongo athi ngalelo langa la nazi izinto engifuna ukuthi bazenze. Now laba prophet sebebamba le ndawo yokukhala kweqilongo bathi leli qilongo lizawukhala. Now uma ubheka inkolo nemikhuba yamaJuda lokho baza kwenza ngomhla ka23 no24 kuSeptember kuona lo nyaka. Manje umbuzo wami uthi ke uma nikuqhathanise nalokho okukhulunywe kubantwana bakwaIsrael ukuthi ngalolu suku bagubhe ukukhala kweqilongo bebehlala bekwenza every year bakwenzile kulomnyaka ophelile bakwenziwe nakulo yamnyaka bazokwenza kulomnyaka bazokwenza nakulo nyaka ozayo. Yini le eyenza ukuthi kulonyaka ni decide ukuthi lo umgubho lo walonyaka lo nguwona ohlangana nokubuya kaKristu wayengabuya ngalast year ngalezi makwenziwa lo mgubho lona. Yabona moli baqale baprofeti bona abaprofeti bamanga bathi ngoAugust bathi August 12 yebo basho kubantu ukuthi hey bantu inkosi yeza yebo inkosi iyeza qaphelani usuku lenkosi selifikile yebo kodwa manje wafika umhla ka12 kaAugust wandlula sibashintshile manje isiprofeto sabo siyashintsha manje sibamikisa phambili yebo masibamikisa phambili sibanikeza umhla ka 23 hey na inkinga lana lapho ikhona ke kule kuko konke lapha bakwenza ukuthi uma sekungenzeki benza umsebenzi wethu ukuthi ubenzima abantu bangasakholwa into esiyifundisayo nento esikhulumayo. Bathi niyakhumbula umprofeti uthwala wathi nge23 nange24 zika September uyabuya uJesu uzolanda ibandla lakhe. Ufikile lo mhla ka23 no24 wahamba wandlula akukho lokwenzekile vele nabomkhulu bethu bayikhuluma lento. Usho ukuthi lento enifundisayo ingamanga. Ingako moli kumele abantu sibafundele imibhalo sibacacisele. Yabona kwesinye isikhathi moli ukushumayela kuyahlupa kwesinye isikhathi phakathi ebandleni ngoba khona umehluko phakathi kokushumayela nokufundisa. Uma ushumayela abantu baya entertain amen abeyizwa lento oyikhulumayo kanti uma ufundisa abantu ubachazela nangokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu ubachazela ukuthi inkosi yethu uJesu ande kuba ibuye kuzokwenzekani ukwenzekeni and then kulapha bazoxwaya khona abantu ingaki kumele sibaxwayise singagijimeli mhlambe iziprofeti no ngoba uthe yena uMatthew kabantu ka7 u21 or 15 xwana abaprofeti bamanga yebo abeza kini bembathisa okwezimvu ngaphathi bayizimpisi eziphangayo baningi labo baprofeti asebenzile lokho funa sibaqaphele labo baprofeti and manje kuJohn ithe yona manje masibabheke omoya ukuthi ngabe
ngaba kabaNkulunkulu noma akusibo akubona abakaNkulunkulu. manje singathathi konke okushiwo ngabaholi okanye kushiwo ngabaprofeti. Yebo. Masingibuyele ezweni lakho ukuthi masihlole imbhala ukuthi uthini ngaloko akuprofetile umprofeti. Angithi yena uthi uzwe umoya engcwele ukhulumile naye. Yeah. Kodwa manje thina kumele senjani sihlole umbhalo ukuthi ngabe Uthini umbhalo? kuzokwenzekani. Yeah. Ande kube kufike yonke leso sikhathi leso. Lento ishoyo ke yokuhlola imibhalo mongameli wami. Kona nayila sengitholile phela. Ithi ukuprofeta kwabo la ngifike ngibe nenkinga khona kuqala. Yazi isiprofeto sikaNkulunkulu uzothi bantu baseduduza nginenkinga ngane nina senikhonza izithixo. Uma ningaphenduki ngizokwenza lokhu nalokhu. Akumane nje kuvele nje isiprofeto. Now thina siphila esikhathini sabantu ekuba iziprofeto sebafuna nje izinto zikaNkulunkulu. For example, asiye big house, imoto, kunomuntu ozoshada. Now it is very clear uma silifunda lapha kwincwadi yabaseThesalonika oqala chapter 5 usifundela uverse 20 no 21. abaseThesalonika bokuqala uverse ka5 20 chapter ka5 uverse ka20 no 21 ukuthi ithini ngesiprofeto. Verse 20 first Thessalonica and then chapter 5 verse 20. Yebo no 21. Ningadeleli uprofeti. Yebo. Vivinyani konke libambisise okuhle. Akonke. Sikuvivinye. We must test the prophets. Yes. Now si testa kuphi le prophecy? Si testa ngokubhaliwe ngezwi likaNkulunkulu ukuthi uthini umbhalo. Now sesikotile imibhalo eminingi evumelana nathi ukuthi akekho owazi ihora kanye nelanga. Konke lokho kuNkulunkulu. Hey. Iyaliphinda leli ndaba uthi akekho owazi usuku. Yebo. Ene kukhona izinhlupheko manje. Ekumele njengoba usho ukuthi uma mhlambe kuyenzeka ukuthi asithi mhlambe iduduza okanye insakani ayikholwa. Yeah. Singehla isiprofeto ukuthi yeyiphendukani. Yebo. NjengeSodoma neGomora. Yebo. Azake ubhujiswe umhlaba wonke kodwa kwabhujiswa le ndawo leyo section leyo. Yebo. Uthi ayikhona iduduza insakani kwathema ayikhona ngendlela esenenza ngakhona anisenze kukaNkulunkulu senenza okwezwe. Yebo. Ene manje senhlula ngisho nabaprofeti abathunywe phakathi kwenu. Yebo. Kodwa ande kuba nayo ibhubhujiswe. Bakhona bazotakulwa. Yebo. Abenza ini intando kaNkulunkulu. Yebo. Abanobhujiswa bonke ngikhumbula uma kuzobhujiswa iSodoma neGomora. uNkulunkulu angathokozi ngalabona ukuthi manje ububi bakhona sesebunyukele kuye. Yeah. Uqala uthetha manje no Abraham ethi yenza libhubhisa iSodoma neGomora. Yeah. Kungekudala Yeah. izolibhubhisa. Uyamnxusa uAbraham Nkosi yami. Manje usho ukuthi ungabhubhisa bonke abantu mangabe mhlambe kukhona mhlambe abayikhulu abalungileyo nabo uzobabhubhisa na. Yeah. Yeah. Uqala manje iqala enambeni ephezulu uzuyehla uyeza uzofika ebantwini abawu5. Yeah. Uthi uJehova noma ngabe angaba yedwa ngizomtakula lo angayimbulala. Yeah. Kodwa lona ngizolibhubhisa. Selimhlelela liyamnenga. Yes. Uthi lona ngizolibhubhisa kodwa lo okhethiwe wami ngizakumtakula. Ingakho wakhipha wathumela ingilosi bazikhiphe uLot emndeni wakhe. Yeah. Basi bayasindiswa bona la silebhujiswe ngakwabo. Yeah. Manje lento le ibuyela elamazwi akho ukuthi uma ngabe kuzokwenzeka lokho kuyiphi indawo. Yeah. Yeah. Ngoba yabona ibonakaliso zona zikhona ziningi esesivelile. Even naphesheya umfula iEufrate uke washa. Yeah. Uqale amanzi wakhona aphenduka igazi. Yeah. Bamangala bonke kwafa inhlanzi kwafa yonke into ekhona lapha emfuleni. Kuthi kusuka lapho wase uyasha lo mfula. Yeah. Wase kuvela
le ingolosi okanye lama giant okanye lama lawa aphonswa lapha emfuleni eEfrate kwase kuvela amathambo akhona lapha abakuthutha benza yonke into yeah kukhona nasincwadini esambo yeah kodwa izibonakala kukuqala kwemihelo sho kanjalo Jesu yeah kuqala kwemihelo lo ukuqala kwemihelo kuqala ukuthi manje indodana yomuntu iyeza akuvele nje kwenzeke ngedethi enkulu cha yeah ukuqala kwemihelo konke lokho yeah uma sibuyela lapha encwadini kaMateyu uchapter 24 ake ngisho nje ngesilungu sizoyichaza ngesizulu kulapha ya ku 24 so bheka nje uverse 4 no verse 5 no verse 6 no verse 7 and then no 8 uthi Jesus told them, don't let anyone mislead you, for so many will come in my name claiming I am the Messiah. They will deceive many, and you will hear wars and threats of wars. But don't panic. Yes, these things must take place, but the end won't follow immediately. Now, siyezwa ngekuthi vele kukhona ukuthi kunamazwe alayo masingathatha iRussia neUkraine. Now, kukhona bathi sizoingenelela lempi yaseRussia naseUkraine. Siyayibona le yakwaIsrael namaPalestina, but nazi lezi zinto zibhaliwe la. Uthi lezi zinto zizokwenzeka. Uthi kodwa lezi zinto uma zenzeka akukasho ukuthi ngiyabuya. Uthi nation will go to war against nation and the kingdom against kingdom. There will be famines. Lento oceda ukuyikhumula kube nembalela enkulu, and there will be earthquakes. Siyeza ukuzamazama komhlaba okwenzeka ngendlela engakaze ukuthi kwenzeke ngayo ngaphambili. Famines to parts of the world, but all this is only the first of the birth pains, with more to come. Lokhu kuseyimihelo yokuqala. Abomama ke bayiqonda kangcono kimihele kunami nawe. Bantu basetshela bathi hayi manje isikhathi sesiseduza. So nathi uma sibona lezi zinto zenzeka, sibona lempi yaseRussia naseUkraine, masibona lempi yakwaIsrael namaPalestina, ukuthi lokho kumele kwenzeke. Mara lokho akusho ukuthi sesifikile isikhathi, kodwa kunjengemihele yokuqala. Yabona Mholi, mawubekisa uthi omama bayazi kangcono. Yeah. Imihelo. Yeah. Bayayazi baba uthi uma ezwe ukuthi uyasikwa yimihelo. Yeah. Uyabona ukuthi isikhathi sami ngasesifikile, kodwa ukuthi nini akazi. Ngasiphi isikhathi akazi. Lemihelo ngambamba for 2 days. Yeah. Ngamama for 1 day, ngamama for 1 hour. Yeah. Ngamama for 30 minutes. Kodwa ubani owaziyo? Umnikazi wendaba. Yabona lento ekhulumayo njengendodana yami yokuqala. Yambamba imihelo umama emalanga amabili. Yabona. Sathi ukuthi kwathi hey phuthumani esibhedlela saphuthuma hawu ngahlala kashayo obuthu ngathi hayi ngihamba ngolala bathi ayihamba. Ekseni angikhona ukulala, ekseni ngo6 naku ngiyafona. Ekuhamba kanjani wathi akunalutho. Hey, sahlala wakuphinda ebusuku wanikisa kunalutho. Ngathi ekseni bathi abuye uzolanda lo muntu wakho. Sathi endleleni. Isikhathi besingekafiki and isikhathi besingasazi. Singasazi. Kodwa imihele even buka ke odokotela uqobo lwabo baphethe imishini baphethe zonke izinto zabo ukuhlola kodwa isikhathi abasazi. Bathi mthatha uhambe naye. Yeah. Sebaphonsa ithawula nabo ukuthi hayi ayikho lento. Abodokotela bafana njengami nawo. Thina siyazi ukuthi lithini iBhayibheli. Kodwa kunento uNkulunkulu awasifihlela yona ayishilo ke uJesu encwadini yezenzo zabaprofeti. Na ikanje ke lento ke president wami. Abafundi bayambuza uJesu before abethelwe esiphambanweni. Ukuthi lokubuya kwakho kuzokwenzeka nini, lezi zinto kufanele kuzenzeke nini. Kulapha kuMatthew 24 verse 3 uyabaphendula uthi I know before ukuthi ngizobuya nini kwenzeka, so kuzokwenzeka zonke lezi zinto esesikhulume ngazo. Bayambethela uJesu
uyavuka ngelanga lesithathu uphinda uhlangana nabo njengoba sebembuza lana encwadini yezenzo zabapostile bambuza emva kokuthi sebehlangene naye sekavukile manje after the resurrection but le chaplain ihambile mosibeyithe ngeke sazi manje seyibuyile kusho ukuthi sekabuya unomphelo bathi mabembuza ngifuna ukufuna bathi mabembuza lapha bambuza ngoba sekuthi bambuza ukuthi awusitshela ukuthi njengoba ke manje usitshele ngokuthi kuzobuya uthi so when the apostle ku verse 6 so when the apostle were with Jesus they kept asking him Lord has the time come for you to free Israel and to restore our kingdom bambuza lapha kwincwadi yezenzo zabapostoli chapter 1 verse 6 chapter behambile bathi before ihambe yathi ngizobuya ngilungise yonke lento ngibemisela umbuso wami kodwa lokho akuzukwenzeka manje bayambethela uyafa uyangcwatshwa uyavuka after 3 days but anako ukuthi lesikhathi sesikhona ingakho sebembuzo kwesibili ke manje yabona okoqala bambuze before abethelo manje okwesibili bambuza after sekavukile bathi sekuyiso yini isikhathi sokuthi manje sobuyile ukuthi uzomisela umbuso wakho na uthi ke makabaphendula uthi no uthi the Father alone has the authority to set those dates and times and they are not for you to know nina kulekana ngakabuyi baba kuphela ubaba kuphela owazi umzuzu nesikhathi uye kuphela hey bangimele yabona akesifunde khona la khona la ngesibani yabona oh khona lapha kumethi umethi ka 24 unezinto eziningi unezinto eziningi kokho lokho esikhuluma ngakho lezinto eziningi ngoba le oyishoyo lapha kuzenzo zabapostoli nakumethi uyikhona yes njengoba ushilo iqela lesitshela ukuthi lokho kuyakuba nini sibona ukuthi kuyakuba yini kuyakuba yini yeah kodwa manje ngithanda la abaqaphelisa khona yeah Jesu waphendula wathi uqaphelani ningadukiswa umuntu qaphelani ningadukiswa umuntu ngoba kuyakuza abaningi egama lami bathi mina ngiuKristu badukisa abaningi sibabonile abaprofeti abaningi badukisa abantu sibabonile mangikhumbula kahle 1985 or 86 khona umprofeti kazi naye walidumisa lele ndaba ukuya kwenkosi uJesu wathi lithi izwi lenkosi ithengisane kakho konke nakho nabela bampofu ngoba manje inkosi yabuya kuphela umhlaba kuyabuya onemali akakhiphe yonke imali yakhe ebank ayidla iphele abantu ngokunqa yokumamela abaprofeti bamanga bamamela benza konke labakwenza balahlelwa konke bathengisa imoto zabo abanye bashisa imizi yabo bathi ngoba vele kwasemhlabeni ngifuna bese kusale ukuthi abazovela emva kwethu bathole sekonje funa nabo baqale phansi njengoba nami ngiqale phansi safika lesikhathi kade sibekile umprofeti wamanga sandlula babuyela kuye bamshisa loyo mama no ziyenzeka lezi zinto lezi and thina singabablame laba mina ngibablame laba prophet bamanga ngivele ngithi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ubavezile kimi ngibabone and bowushilo ukuthi kufanele ukuthi babe khona labantu ushilo wathi bazovela babe khona kodwa thina kufanele ukuthi siqaphele ukuthi lokhu abakushoyo kuyiqiniso kuhambisana naloku okubhaliwe inkinga yethu thina sifuna ukukholelwa ngithwala lento ekhulunywa ngithwala ngeke ngithi mangifundisa abazalwane ngithi kubo bazalwane bami uma niphuma uma ukuzwila ukufundisa noma ukushumayela kwami musa ukuhamba uyotshela abantu uthi umfundisi wami uthe mina ngizanga akunaBhayibheli labhalwa kwathwala hambani niyothi lithi izwi lenkosi
lithi izwi lenkosi not okunye nalabo bantu ke abavela sebavela sebe okokuqala uze uthi ke uma ngempela bangabaprofeti bakuthatha bilo ngoba bakufanele ukuthi uma lo muntu eyiphuphile lento or ayibonile azoyihlola la azoconfirma ukuthi ayilento engiyiphuphile akuhambisana kumbula ukuthi uSathane naye akadlali isifiso uSathane njengokuba nathi siphakamisa si-intensify ukuthi sishumayela ivangeli naye ufaka okuyakhe imfundiso and uSathane uma kadukisa abantu akabadukisi ngamanga abonakalayo udukisa ngento elotshiwe ngesilungu bathi he tweaks the word ulishintsha nje kancane lalela uthini kuJesu uthi kuJesu uma uJesu eqeda ukuzila ukudla for 40 days and 40 nights uthi uyambona ukuthi hayi le chip le seyilambile lambe kakhulu ya ulambile noma kanjani athi emfo uma uyindodana yamanzi uthini uthi uma akathi awuyona indodana uthi uma uyindodana kaNkuluNkulu phendula lamatshe wenza izinto uyabona uyala uJesu da kulotshiwe ukuthi umuntu akaphili ngasinkwa kuphela uyaphinda uzama matric uthi kulotshiwe ukuthi akasayikuvumela unyawo lwendodana lakhe lushelele athi sponsela phansi uyaphendula uJesu athi kulotshiwe ukuthi ungayilindi inkosi uNkulunkulu wakho so uphendula ngezwi lo utwiste izwi na laba prophet laba uSathane mina kunento ethi kimi ufikile wabambulela le ncwadi lezi kodwa wayitwista lento lena ungiphinisela kulesa hloko besikhuluma ngaso lazi no-overseer uzwane sikhuluma ngoSathane ukuthi uSathane uyangena emqondweni umuntu awutwiste alijike iqiniso alenze libe amanga kodwa kube ngathi iqiniso ngaye yebo sithema sikhuluma ngendaba kaGenesis ka3 uma uSathane efika ensimini yaseEdeni ku-Eva uthi kuye hey ngempela ushilo uNkulunkulu ukuthi ningadli na yabona ufuna ukumbamba ngani ngezwi lakhe yes uthi uEva mayiphendula cha uthe singadla kodwa uSathane indaba kaodwa sekayibekela eceleni ubamba lezwi lokuqala uthi uthe singadla uthi ayidla nendwelo ngithi ushilo ukuthi nidla unjalo ilento ke mina mangifundisa ke mongameli wami ngiye ngithi kubantu thina we must sibe naso le spirit of discernment so kwahlukaniswa now the spirit of discernment kusho ukuthi ube nako ukwazi ukwahlukanisa okuyiqiniso naloko kufana sengathi kuyiqiniso ngoba awuyiboni lento lena and uma ungazindli ngempalo vele uzoba nenkinga awuzukwazi ukuthi lokho akusiko khona kucishe kukezwa kucishe kwafana kodwa naku la fike kugeje khona ngoba ungcwele yabona indaba okubuya kwendodana yomuntu ijulile eneyinde kuningi futhi kumele kwenze kuningi kumele iqale emkhathini okayiqale head office ekhaya ezulwini uvulwe izimpawu and then bese kuthunyelwa ingilosi zizobetha amacilongo ulaki uqala khona kwenzeke izibonakaliso ezibhlungu ke manje uma sifunda kahle lithi lapho uma kwehla izibonakaliso mhlambe ezibhlungu kula manje abantu bayoqala khona manje benze njani bese bamhlubuka uNkulunkulu kungani bona abaprofeti laba abamanga bazothi hey yabona ukuthi uNkulunkulu akasekho buka manje sisihlupheka kanjani ngale inhlupheko lezi ngoba zikhona inhlupheko kumele zize andukuba kwenzeke lokho sambulo wenu masingafunda incwadi yesambulo 9 sicule mhlawumbe siqale ku verse 3 ukayicale lapha ngoba cishe ngathi sisekwenzekile verse 4 uyithola mo ingayithola
Isambulo 9 verse 2 uqala nje u2 no3. It ngesilungu. When he opened it, smoke poured out as though from a huge furnace, and the sunlight and the air turned dark from the smoke. Then the locusts came from the smoke and descended on the earth, and they were given power to sting like scorpions. They were told not to harm the grass or the plants or the trees, but only the people who did not have the seal of God on their foreheads. Webona kumele lezi zinto zenzeke, and okubhlungu ukuthi zizokwenza uma sezenzeke isikhathi sokuphenduka zabe sesingekho ngoba uNkulunkulu sekahlisa manje isijeziso sakhe phezulu kwabantu abangafunanga ukuthobela nokwenza umyalo wakhe nemithetho yakhe. Abantu abaphikile bathi akekho lo uNkulunkulu wenu. Masibuyele lapha ya kuMatthew uthi indodana iyovukela uyise umakoti uvukela umamazana. Now lezi zinto siyazibona already ziyaqala sezithu, kodwa kuzofikelela la khona ukuthi uzozibona uzibone ukuthi kusebala manje akusunguwe kuphela okhalayo. Thina uma ukhala hayi man ngosifiso lohluphayo, abanye bafike bathi awumenzelanga imbeleko, abanye bafike bathi hayi inkinga yakusha banenapha. Uzothi ukhala la kukhala umakhelane kukhale mina ngithi ngiyafonela ngithi hey naku ndodana ungixakile la uthi nami ngina leyo nkinga. Umama athi uthi hey nangu umakoti uyangishaya la nomama ngapha hey nami ngapha sengifile yiba. Siyabona ukuthi nazi ke lezi zinto seziyenzeka manje, kodwa singekafiki lapho. Hayi okwethu ngiyafuna ukuyigcizelela lento mongameli wami. Okwethu thina asihlale silindile. Ngoba ilanga nehora singalazi. Okwethu thina esifundisayo sinomsebenzi wokuthi silungise umakoti lo oyibandla lika Kristu umkhwenyana. Yes, ahlala ule. Abona molo wami inkinga nathi baholi emabandleni onke singakhetha ukuthi ibandla lipi. Lento lena siyayazi ukuthi inkosi iyabuya. eBhayibhelini kulotshwe 318 yamavesi akhuluma ngokubuya kwenkosi uJesu. From Genesis to Psalm. Kodwa manje thina baholi umsebenzi wethu asiwenzi. Sikhulume ngalawa amazwi kubantwana. Sisegcile laphana yabona siseme laphana encwadini kaMahebheru 6. Siseme laphana ekubekweni kwezandla. Bese abantu benze njani? Bathole ukusindiswa. Abantu bamukele izinto abazicelayo kuNkulunkulu. Kodwa asikafiki lana esifundisa khona ngokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Nokuthi ibandla lizoba njani masizithole ukuthi uma ibuya inkosi uJesu Kristu thina masifunyane simi kanjani sisikuphi. Siyini. Yabona la uSamuel uthi uma kwenzeka zonke lezi zinto kufika lesikhonyana sintinyela ngapha wonke umuntu bagijima bakhala hayi. Kodwa labo abenze njani ababekwe uphawu. Ibona abenze njani abangena ku abangeke bangene kuloko kuhlupheka. Ngoba banani banophawu. Yilabo uJesu umoya ongcwele ozobathatha ibanyusi. Ibasuse kulezi inhlupheko. Bese bayihlangabeza inkosi uJesu. Bese kuthi laba abangenalo uphawu bahlushwa. Sisazohlushwa bangcwele, sisazohlushwa siseza inhlupheko andokuba inkosi uJesu ibuye ukuzolanda ibandla. Masixwaye abaprofeti abasixwayisa ukuthi manje izobuya ngethuku lingukuthi. Ngona funa bese siyabuya ekoneni kwethu. Sibuye ezoneni zethu. Kodwa usuku nehora akekho laziyo. Akekho laziyo mama. Lapho liyayiphinda iBhayibheli sifundile kuzenzo sayifunda
kuMatthew sifunda ama-chapter amaningi siwafundile lithi ubaba kuphela owaziyo. Baba kuphela owaziyo. Okwethu bazalwane asiphileni impilo engcwele. Amen. Okwethu asiphendukeni ezonweni. Uma kukhona umuntu onesihlobo noma umngane ongekasindiswa isikhathi sokuthi sibakhulumise labo bantu lo ukuthi abamkele uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi baphenduke kwimpilo engekho ngcwele abayiphilayo baphile impilo engcwele. Asingeke thina sikwazi ukuzenza ke ukuthi sibe ngcwele kodwa ngokubethelwa kukaJesu Kristu thina sesagezwa ngegazi lakhe elingcwele senzwa sababahle senzwa sabangcwele ngaphambi kukaNkulunkulu. That is the sacrifice that Christ has given us. Iyo le ekufanele ukuthi manje silungiselele abantu bakaNkulunkulu silungiselele umakoti ukubuya komkhonyana. Uyabona bangcwele mhlambe sisizawuphetha nje okukhulu kunakho konke lokho esikwenzayo singena imizi nemizana asisenaso mhlambe isikhathi lesi isasikhona kuqala ukuthi manje ufuna sihambe singena door to door sikhulume izwi lenkosi ngale ndlela kodwa manje sesikhuluma la kule platform kodwa le platform iyona eyenze njani engena imizi nemizana. Uma umuntu engena kuleli khasi okanye engena kuloludaba uyashumayezeka afundiseke bese alibheke ngenye indlela iBhayibheli okanye umprofeti oprofetayo okanye umfundisi okanye umholi oshumayelako onikezwe ipulpit ngaleso sikhathi ukuthi manje akafundise. Okukhulu kunakho konke ukuhlola ukuthi lowo akushoyo ngabe kukhona yini embhalweni. Masingakholwa umuntu oshumayelayo kodwa masikholwe yizwi. Khumbula uma uPaula ihamba ishumayela kwindawo ngeendawo abantu bakholwa uye abakholwa yizwi alishumayelayo lenkosi yethu uJesu Kristu babambelela kuye uPaula abaze bathi uma becabana babodwa athi phela ukhumbule mina ngingokwaPaula mina omnye athi hayi mina ngingokabani omnye athi ngingokabani. Uma eyizwa le ndawo uPaula uyakhathaza uthi emadoda ayikhona ngingubani mina uPaula angifelanga muntu mina ngabethelwa yini esiphambanweni cha munye kuphela umuntu ekumele sibambelele kuye musana ukuthi mina ngingokabani mina ngingokabani kodwa munye ekumele simkhonze. Manje isikhathi esingubona noma mhlambe lo mprofeti anikezwe lawo mandla uba manje asindise umuntu. Abantu bayakhohlwa ukubonga amandla wezulu babonga amandla kaMprofeti. Umprofeti hayi umprofeti unamandla siyabonga baba amandla wakho bakhonza umuntu kunokukhonza uNkulunkulu. Ingakho bathatha yonke into ekhulunywa kubani ngumprofeti bathi injalo bangahloli umbhalo. Kanti uma bahlola umbhalo bangabona ukuthi lawo mandla akuona ewakhe. Lamandla avela phezulu. Amandla avela kuNkulunkulu anikeze umuntu uba asindise abantu. Kumanje uNkulunkulu amandla umoya ongcwele uyasambulela thina. Kuba manje siprofete ngezwi kubantu bese abantu bayaphenduka belazi izwi lenkosi. Bathi uma behlola umbhalo babona ukuthi lento esikhulumayo ikhona ingakho sifunda sithi noma inkulumo yethu moli sibeka bese siye kakhulu eBhayibheli bese siyalifunda singalifakazi singekalifundi. Kubaluleke kakhulu lokho mama. To the old rugged cross and exchange it someday.